Iningi lethu siyagula. Siguliswa ukuthi asikho lapho esasithi siyoba khona ngalesi sikhathi. Abanye bethu bakhuliswa zinkinga besebancane zabashiyisa iminyaka ngemumva. Kulungile-ke asikafiki la sifuna ukuya khona kodwa thina sisekho lapho sisuka khona. Khona phambili kubukeka kukude kodwa kuseduzane nasemumva. Noma sihlehla nje inhloso kungiya phambili siyogcina sifikile. Uma sicabanga ngamaphupho ethu sinokuphathwa wukhwantalala. Hleze nathi bekumele sizixolele sizamele ukusondela kwangathi sihlehla kakhulu. Thina sasizifisela okukhulu kepha lokho kudinga isikhathi. Sigcine sesamukela noma yini efikayo ze silungise amakhaya afayo abazali besaphila. Kwesinye isikhathi kuyaye kuzwakale engathi asisaphili ukufeza awethu amaphupho kepha ukufezekisa abazali. Kulungile-ke safez kulungile-ke sa okay. Impilo iyisimanga. Iningi lethu siyagula. Siguliswa ukuthi asikho lapho esasithi siyoba khona ngalesi sikhathi. Abanye bethu bakhuliswa zinkinga besabancane zabashisa iminyaka ngemumva. Kunokwenzeka-ke asikafiki lapho esifuna ukuya khona, kodwa thina sisekho lapho sisuka khona. Khona phambili kubukeka kukude kodwa kuseduzane nasemumva. Noma sihlehla nje inhloso kungukuya phambili kodwa siyogcina sifikile. Uma sicabanga ngamaphupho ethu sinokuphathwa ukhwantalala hleze nathi bekumele sizixolele sizamile ukusondela kwangathi sihlehla kakhulu. Thina sasizifisela okukhulu kepha lokho kudinga isikhathi. Sigcine sesamukela noma yini efikayo ze silungise amakhaya afayo besaphila abazali. Kuyaye kuzwakale engathi asisaphileli ukufeza awethu amaphupho kepha ukuvusa amakhaya awayo kulungile-ke safukanyelwa yizo lezi ndonga. Thina asikhuliswanga ngisho ngamagama athi linda kuphela inyanga. Kwakuyosiphathelani lokho kuphela kwenyanga?